Ithi okuseqhulwini lezinto ezimisele ukuzenza ngokusingatha ukhetho olukhululekile nolungavuni iqembu emasontweni ayisihlanu ezayo. Le khomishana ivunwe isinqumo senkantolo yomthetho sisekelo ethole ukuthi inawo amandla okuphinde ivule ithuba lokuthi amaqembu ezombusazwe abhalise amalungu awo, iphinde icibiyele nesikhathi ngendlela eyenze ngayo. Inkantolo engenkulukazi kulelizwe ichithe isicelo seDA, kodwa leli iqembu lithi-ke izobe iqaphe ngelokhozi iso iIEC ngokhetho. In which the IEC sets a deadline. It says to the Constitutional Court it can't possibly change voter registration or candidate registration unless the election is postponed till 2022. When the court says you can't postpone the election till after the constitutionally determined date on the 1st of November, suddenly the IEC says, oh, well, in that case, we can hold a voter registration. Ikhomishana iyaphika-ke ukuthi icheme neqembu elibusayo kanti ikholwa ukuthi nezinkantolo ziyabona ukuthi ayichemile. The Constitutional Court held that the act of amending the timetable in these circumstances is not impeachable. The Commission acted lawfully within the parameters of its empowering statutory provisions. Mbili abantu ababhalisele ukuvota kule mpelasonto esisuka kuyona. Isifundazwe KwaZulu-Natal isona esinesibalo sabantu abaningi ababhalisele ukhetho silandelwe eGauteng. Abantu abangamaphesenti angama-91 ababhalisele ukhetho yintsha. Izicelo zokuvota ngokukhethekile zivulwe namhlanje kanti zizovalwa mhla zi-4 kuMfumfu.